wasindisa inkunzi malanga yakhona qha siswalo. Hallelujah. Lo phathi imali wasindiswa yena qha ngoba abonile ukuthi ngubulathi kimi ufuna uyoqinisa kwakhe Crystal Park. Ngathi mina ngiqiniswa kwani le moto ehamba ngoqiniswa kwani phila ngoba. Amen. Bazalwane uyiphile lensindiso ekhaya bazoyithanda nalabo abahamba imibuso bazobona ukuthi uJesu. Hallelujah. Bazalwane uJesu Kristu wezemhlabeni. Amen. uNkulunkulu ngibeke sithi uNkulunkulu wezemhlabeni wangena emuntwini. Isizathu soNkulunkulu sokuthi angene emuntwini wayengaboni ukuthi bonke laba bantu abanikeze umoya oyingcwele from uGenesis oMoses Abraham bahlulekile ukuyenza intando yakhe njengokuthanda kwakhe. Amen. Bahamba bafeyila endleleni. Hallelujah. Ngoba ipackage yensindiso inokukholwa. Bebahamba balahlekelwe ukukholwa. Amen. Mawulahlekelwe ukukholwa sikuzwa sokukhuluma izinto ezingopposite ezimelene nensindiso. Amen. Abraham bahamba balahleka endleleni ngoba ubebatshelile ukuthi uthola indodana. Amen. Kodwa ngoba ukukholwa kalahleka endleleni wase ebonesela lelo umkakhe ukuthi thatha nasi sicila kasisama. Hallelujah. Wenza isono phambi kuNkulunkulu. Masikhumbula lapho uJehova sekamkhumbuza khona kuGenesis chapter 17 uthi uJehova hamba phambi kwami ngenasici esebuyona uAbraham. Hallelujah. Lendlela abazalwane uNkulunkulu ayibona ukuthi abantu yabahlula wababisa ngokuningi aboDavide wabafaka umoya bahamba nabo bona endleleni. Amen. Bazalwane wasebona ukuthi ngcono kuzena qobo lwakhe personal azokhokha inyama. Hallelujah. Azokhona ukurida amadots omuntu esemntwini abona ukuthi into ehlupha umuntu uphila kanjani. Hallelujah. Waze wayibona uJesu ingabe uJesu njengoba ngizovula izwi ke bazalwane ingabe uJesu azobona ukuthi njengoba lento labantu laba engiyifunayo bangayenzi. Hallelujah. Bangayenzi lento engiyithandayo wayintroduce insindiso. Amen. Eyoba ngiyabonga abantu emhlabeni. Hallelujah. Ingakho mawufunda lapho ku-Ephesians chapter 2 verse 8 u-8 to 10. Hallelujah. Naku Isaiah 35 asukela ku-Isaiah 35 cha uyizwe nje ukuthi njani ayina label. Hallelujah. Iyinsindiso yawo wonke. Isaiah 35 verse number 8. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. 35 verse 8. Uyakuba khona umendo nendlela eyakuthiwa indlela yobungcwele. Ongcolileyo akayikuhamba ngayo. Kepha iyakuba ngeyabantu bakhe abahamba ngayo noma beyiziwula abayikuduka. Hallelujah. Indlela yobungcwele bazalwane. Amen. Amen. Akusingamandla umuntu azokhona ukumkhonisa lendlela. Amen. Cha. Akusuhlakanipha komuntu yomkhonisa lendlela. Uqobo lwakhe. Hallelujah. See Ephesians 2 verse 8. Ephesians uzoyizwa kahle ukuthi ingena kanjani. Hallelujah. Glory to Jesus. Abese first verse 2 verse 8 no 10 verse 8 to 10. Nkosi uJesu. Ngokuba Ephesians 2 verse 8. Ngokukholwa nisindisiwe. Yes. Ngokukholwa nalokhu akuveli yini. Jesus. Kuyisipho sikaNkulunkulu. Akuveli ngemisebenzi ukuze kungabikho azibongayo. Ngokuba singumsebenzi wakhe uKristu Jesu. Yes.
sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu kuba sihambe ngayo. Yes. Sisindiswe bazalwane verse 10. Sisindiswe ngomusa. Akekho umuntu ekumele azibonge. Hallelujah. Akho into ekumele siyidivise esoyenza abantu basindiswe. Hallelujah. Amen. There is no power yemuntu la or wisdom of man. Amen. That can make a person who have born again. Emhlabeni. Thina nje sesiliswile saphila siyashumayela bese yenza umsebenzi. Ikakhulukazi esiliswile sinomoya oyingcwele. Hallelujah. Ngoba uyosebenzela kube kuhle kulabo abamthandayo nabamkhonzayo. Hallelujah. Utakuvele ngemisebenzi ukuze kungabikho ozibongayo la kunye ukuthi hey yabona ngasindisa cha ayihambi kanjalo bazalwane. Hallelujah. Indlela kaNkulunkulu devised from above in heaven. Ingabo lapha athi noyisiwula uma ehamba ngayo akayuduka. Ayihambi ngokuthi ubani unama urichi or ubani uphuwa cha. Ihanjwa ngokuthi uhamba intando yakhe. Mawudoma abantu bathi udoma. Kodwa ubudoma bakho bunamandla. Noyisiwula noma ehamba ngayo akayuduka. Hallelujah. Indlela yobungcwele ayinakuthi ufunde kangakanani uzozichabisa. Noyisiwula yabona umuntu obona ngathi udomo uyohlala uthola ukuthi endezulwini. Hallelujah. Wena uthi ufundile nama-degree sama-wodwa lapha emabondeni awuyi nokuya ngamanto zakho lezo zikhulumayo ngoba ayisiyo indlela yokuhlakanipha komuntu. Insindiso kaNkulunkulu. Amen. Ethi bonile ukuthi abantu abayiboni lento le uJesu wase-introduce lokhu bazalwane ase-Acts chapter 1 izenzo. Xoleleni bazalwane ukuthi ngiyateacher izenzo chapter 1 verse number 4. Hallelujah. Wathi ehlangene nabo wabayala ngokuthi ningabuke eJerusalema kodwa nihlalele isithembiso sikayise enasizwa ngami. Verse 8. Kodwa nizamkeliswa amandla umoya ogcwele esafikile phezu kwenu nibe ngofakazi baseJerusalema naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. uNkulunkulu bazalwane ebonile ukuthi umuntu angeke akhona ukuyiphila imfitiso wakhe. Wase introduce umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ungumoya kaKristu. Hallelujah. Sizoyichaza umoya oyingcwele ungumoya kaJesu. Ingakho athi makangafi yena ubaba akayikumthumela umoya. Ngoba umoya wakhe angeke ukhona ukuze emhlabeni ube seyindaweni zonke uJesu asaphila. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Esebonile ke bazalwane uNkulunkulu ukuthi abantu bayahluleka wabatshela ukuthi before niyohambisa ivangeli lami esengilifundise lona Peter bonke abapostoli baba-11 lapho ngambala nayo uJudas ngoba vele abeke sekafile lapho uJudas. Amen. Beba-11 lesikhathi. Hallelujah. Uthi must before nizohamba niyoshumayela ivangeli umhlaba wonke angeke niqualify ngamandla wenu. Amen. Hallelujah. Angeke qualify bazalwane ngamandla wenu. Kumele ngibe yini mina ukuze nina nikhona ukusebenza nihambisa ivangeli umhlaba wonke. Uthi ningasuka eJerusalema ningakamukeliswa amandla moyo wethu. Hallelujah. Amen. Didn't introduce anything God Almighty. Amen. In this universe. Hallelujah. Amen. Ezonceda abantu ukuthi bazane noNkulunkulu. Khumbula bazalwane ngengashumayela ngisesimeleni angakayi eBible school asosikhathi akazise eBible school ngangakacabanga futhi. Amen. Ngoba nayenzalwa khona ufundiswa ngoyishaka khona eBible school. Hallelujah.
ngoba ebona abanye abantu abayikhona benza izinto eziphuma eceleni. Hallelujah. So what happened? Kwenzeka ukuthi ngishumayela ngelinye ilanga abazalwane sasibuye eJoburg kusentambama ngetrain kanti ngihamba nabantu ababuye eBible School babenza itetela eJoburg. Masifike eDanswati bazalwane ngoyingcela kusebenzisa divine. Base bantu base training base baqala ukunikela. Awunikelise training. Bafuna ukunikela ngoba babe convicted lento uPeter ekhuluma kuzenzo 2 ukuthi abantu babanjwa umoya. Hallelujah. Bafuna ukuthi kumele benzeni. Labazalwane ababebuye eBible School bambuza ukuthi ngiyabuya kuyiphi iBible School ngoba ngibheka njengoba ngathi haya ngibuye ngikaze ngeBible School ngoba bazalwane the Holy Spirit was made for the gospel. Amen. Insindiso leyo we cannot make it without the gospel. Umoya oyingcwele angeke sayikhona ngaphandle komoya oyingcwele. There is no devices nayenze emhlabeni sithi sifuna ukuthi abantu bazi uNkulunkulu ngaphandle ukuthi sibasinazise bazalwane ukuthi kumele niqine umoya oyingcwele ekini. Hallelujah. Angeke bazalwane uyosikisa ugwayi insamu zonke lento zazizenza akukho mandla umuntu angakudeliver. Amen. Awekho. I remember bazalwane bangizosindiswa ngifaka amacici. Alikho ibhuku mina benginamajini phela dabukile nama All Star ngoba yonke type of All Star neboots neleta. Kodwa ngesikhathi mina umoya oyingcwele angikhuluma hayi umfundisi wami umoya oyingcwele. Angikhumulisa akakhonzwa ngalezi zinto emadlebeni. Akakhonzwa namajini. Ngathi baba manje ngacala ukugcoka impahla eyi-1 every Sunday ngingasebenzi. Sesengamavidiyo akhona ngayithombe lapha. Every Sunday ngigcoka ibhruku eli-black lakabhuti wami nelinye ihembe lali-brown elisikekela nebhruzi necathulo zikabhuti wami usonto i-IPC ngangiboleke nguye. Amen. Ngiya ngaze esontweni every Sunday sengaziwa ngokuthanda uNkulunkulu ngaba yi-asha. Hallelujah. Amen. So bazalwane yingakho siyahlupha kakhulu ukuthi sifuna ukuniyekisa izinto sifuna ukwenzani siyahlupha mawungangqwala nje ngoba siceda le ministry nje sinikhulekele abangamukela ngokwengcwele bamukela ngokwengcwele uyobona kuyoba nephimbo lokukhuza uyokuzwa abakini uyothi uqala uphume eminyango uphendula umuntu wrong ngale language oyithandayo engakadilivanwa kuyo bese umoya oyingcwele uya-intervene. Hallelujah. Uya-intervene. Hallelujah. Bazalwane umoya oyingcwele utholakala kanjani? Aselapha ku-Acts chapter 8. Glory to Jesus. Izenzo 8 verse 18. Utholakala kanjani umoya oyingcwele? Jesus. Verse 18, 19, 20. Chapter 8 is verse 18. Kepha uSimoni ebonile ukuthi ngokubekwa kwezandla zabapostoli uyaphiwa umoya waletha imali kubo wathi ngipheni nami lawo mali ukuze yilowo naloyo engibeka izandla phezu kwakhe amukele umoya ongcwele. Verse 20. Kepha uPetru wathi kuye isiliva lakho malibhubhe kanye nawe ngokuba uthi isipho sikaNkulunkulu singathengwa ngemali. Hallelujah. Jesus. Bazalwane akukho ngakwenza ukuthi uthole umoya oyingcwele ngaphandle kokuba uphile impilo yobungcwele. Amen. Akukho bazalwane abafundi bakaJesu babaphila iqiniso. Hallelujah. Bethembekile bazikwa. Uyingakho uJesu balinde eJerusalem ukuze bazwamukelisa umoya oyingcwele bakhona uqala bayosebenza ngoba ngeke bawamukele. Hallelujah. According to your Izenzo chapter 5 sizomfunda nje kodwa manje ngifuna ukuchaza la kancane ngike ngathi ngikhonza abazalwane sake sakhonza esontweni lali right lona ngakhonza uNkulunkulu lomoya oyingcwele manje umfundisi endleleni wajika. Amen. Amen.
mawunomoya oyingcwele uNkulunkulu usebenza nawe angeke udukiswe livini emasontweni. Amen. Ngoba uzokutshela umoya oyingcwele. Haleluya. Uzokutshela. Ngiyakhumbula abazalwane umfundisi ecela ukusitshela ukuthi singasakhuleki ngo-12. Uzosikhulekela yena. Nangonkosikazi umfakazi. Hawu, uzosikhuleka. Umfundisi lo bejabula athi thina sikhuleka naye yithi ama-prayer warrior wakhe. Sekayajika sekathi singasakhuleki. Hayi, sathula sathi maybe kona indaba. Waqala ke bazalwane ngoba nezinto azenzayo eziphikisana nomoya wami ba-grieved bangenza lezo zinto. Ukungena ku-accident umoya ungcono uvezela ukuthi umfundisi. Ngathi umfundisi usenzeni manje? Hayi, bayibona noma umthweni, hayi, zange sabaleka abazalwane. Ngoba uma unomoya oyingcwele, you will never go astray. Amen. Oyingcwele will make sure ukuthi he's reminding you. Even unikela umuntu imali, uthi unike umuntu wrong imali, uyoshaba luvalo mfumo. Oyingcwele ethi wena unika umuntu onjani imali manje? Mali yakho inika bani? Amen. Ngoba kuwe nomoya oyingcwele uye okholayo insuku zonke ekuhambeni ekwenzeni. Ngisho ukuthi ukhulume kabe emntwini umoya oyingcwele yakuphuza ukuqolisa. Haleluya. Akukho bazalwane angakwenzi mawuhlala emkhulekweni. Umyalela kuphi? Emkhulekweni. Uzenzo 5 bazalwane simbone ukuthi umoya oyingcwele usebenza kanjani. Haleluya. U32. Glory to Jesus. Thina singofakazi balezo zinto kanye nomoya ongcwele uNkulunkulu. Thina singofakazi balezo zinto kanye nomoya ongcwele uNkulunkulu amnikile labo abamlalelayo. Haleluya. Labo abalalela uNkulunkulu ubanika ini? Umoya oyingcwele abamlalelayo. Abamlalelayo abanjani lapha ku-John chapter 14 verse 15 uthi abangithandayo yibo abenza imiyalo yami. Amen. Abenza intando yakhe yibo abamthandayo. So ubanika umoya oyingcwele. Uma ungenza intando yakhe angeke kube bazalwane lo moya oyingcwele uyahlala kithi aphinda asuke ngenxa yezenzo zethu. Amen. Esikwenzayo emhlabeni si on and off in Christian life uyasuka kithi kodwa masihlezi njalo sirepenta uphinde usuke lezo zinto uyahlale nawe akuxolele umoya oyingcwele. Amen. Haleluya. In the Old Testament uNkulunkulu wayebanikeza abantwana bakaNkulunkulu ngamunye hayi njengakithi. Kithi sinika sonke sinika umasi nje kumela ukukhulekela abarepentayo baphuma entweni uzomnikeza ukukhulekela umoya oyingcwele. uNkulunkulu akabudisa umoya oyingcwele bese soyahamba ekhaya sokuqala impilo entsha. Haleluya. Amen. Uyasuka kulezi zinto zakudala. Asibheke ukuthi ususwa in Acts chapter 15 verse 28. Yini into esusa umoya oyingcwele emntwini? Haleluya. Uyasuka phela bazalwane ezenzo esizenzayo. Ngokuba kwaba kuhle kumoya ongcwele nakithi ukuba singanithwesa umthwalo omkhulu ngaphandle kwalezo zinto ezifunekayo zokuthi niyeke okuhlatshelwe izithombe negazi nokuqumbeleneyo nobufebe. Uma nizilinda kulezo zinto noba nenza kahle salani kahle. Haleluya. Ukuhlathela izithombe bazalwane ama-sacrifice of the secrets. Amen. Maningi esiwenzayo. Haleluya. Abantwana bakaNkulunkulu sinika izinto esizisacrificelayo. Udala ukuthi sisacrifice izinto zikaNkulunkulu kunezinto zasemhlabeni. Amen. uNkulunkulu bawufuna umoya oyingcwele ahlale permanent kuwe. Khona izinto ozithandayo ezingathandwa uNkulunkulu noma zingashunyayelwa. Kufana nokuthi wena uhlala every time ku-TV
or efonini ama-hours wakho waspenda kakhulu angeke ube nomoya engcwele angeke umuzwe ngoba efonini nakhona kunezinto ezimcimayo nase-TV. Haleluya. So lezi zinto lezi mawuhlala kuzo kakhulu ama-idol wakho ama-ithixo zakho, amen, zitake over empilweni yakho, kodwa kumele usacrifice ezinye izinto ube monge zikaNkulunkulu ukuze umoya engcwele azoba kuwe njalo nasemkhulekweni, amen. Uzireplace ngomkhuleko nokufunda izwi, ufuna umoya engcwele abe happy about you. Haleluya. Kodwa mawuzoba nalezi zinto njalo njalo wena ama-movie, ama-series, ifoni, unama-what wabukelayo njalo isikhathi sakho sonke for the whole day busy entweni yefoni, then umoya engcwele uyalimala, amen. Uthi kanye nokufebe bazalwana kakhulu ngalokhu wena okuqabangayo ukuthi ube nabanye uNkulunkulu, zona lezo zinto futhi zamafoni nama-TV, amen. Kube nezinto ozithanda kakhulu ukudlula uNkulunkulu, uyaphinga kanjalo, amen. Wena mawungabheki ilanga lakho ukuthi uNkulunkulu for a day unikeza, okay, Sunday mostly siyamnikeza nathi hours ukuba naye sikhuleke simamele izwi lakhe, but tomorrow siyaqala futhi program yale yento esusa umoya engcwele, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Okay, Wednesday maybe uyabuyisana naye kancane ngokuza la esontweni. Thursday soyasuka futhi phila futhi uba kule nto leyo ethanda kakhulu. Friday kumele usacrifice le nto isuke kuwe ngenxa kaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu azoba too much kuwe, amen. Even emsebenzini esikolweni ifoni yakho ayikho nje lapho, maybe khona iBhayibheli but iBhayibheli nalo uvula sometimes la esontweni. Kumele bazalwane even ine-queue emall wena ubhizi namavesi. Athi-ke mfunda uJohn chapter 1 verse 12, amen. Uqueue leso sikhathi ume ngapha emuva omunye iqueue yide, wena usifundela u1 John ufida ispirit sikamoya, umoya wakho nomoya oyingcwele into eyi-one iyajoyinana iba unit lento, ivangeli liba simple empilweni yakho, uyalungisiseka, amen. Nama-gift akithi awambuleki ngoba sinezinto esizithandayo ezivimba ama-gift, amen. Siyawavimba ama-gift kamoya engcwele. Maybe sinabaningi abaprofethi but ngenxa yokuthi ugcwele kakhulu efonini uNkulunkulu leyo gift akayambuli. Haleluya. Akayambuli uNkulunkulu. Ubhizi ngefoni, ubhizi kakhulu nge-TV. Na ufike ekhaya uzulwe nabantu uzoqala ini ifana lento yakho ne-TV yami lena. Sesenothando lwalezi zinto zasemhlabeni, amen. Ukuba nothando lwayo lento umoya engcwele akayibuse lento yakho ephakathi kuwe ebe kuNkulunkulu ukuthi isebenze. Uzoyibusa kanjani umoya engcwele ngoba wena uthanda lento engasiya kaNkulunkulu, amen. uNkulunkulu lapha nokuJohn 1 John chapter 2 verse 15 utothanda lelizwe akamfanele nezinto zalelizwe. Wena uthanda lento uzuxabana nabantu basendlini, yes. Ifoni yakho ayinaqiniso, ithola omunye sekayiphendulile sowulwa naye ukuthi kwamfuna ifoni yakho ngoba manje umoya engcwele operate nini. Umntwana kaNkulunkulu uyazidileya, bazalwane uJesu uyabuya, uyazidileya uJesu njengoba thatha boyinithi mabayisehogweni kuphi uJesu uwenza umlayezo ukuthi isikhathi sokuphela lesi basobhani ngiyabuya soon yokuthola umwana moya engcwele, amen. Yokuthola umwana moya engcwele. What are you going to be? Bazalwane ivangeli elakaJesu, haleluya, elakhe. Whether you are designer, you are modifier, is your choice, but yena zange designer modifier. elakaJesu lelivangeli, amen. Abe sisihlelele lapha njengabanye abantwana sala lapha emakhaya sivule lapha sibeke ipiki ezingaka sihleli ziyaduma, but ngoba sithola umusa songenile wena ebukhoneni bakhe uphinde ufail uphakathi, that is wrong. Hallelujah. Ufaila sokhona ebukhoneni kaNkulunkulu. Loyo hamba lapha esitradini nawe ingabathi abokuqala baba ngokugcina baba ngokuqala. Lo muntu osindiswe esibhedlela loyo
ayezulwini. Amen. Yosindisa esibhedlela ezulwini, wena ungenile ekhaya wathola umusa awufonanga uyiphilo jike egedini. That's painful bazalwane. Khona ungabakhulumisi. Hallelujah. Amen. Ivangeli kaJesu bazalwane, you cannot design and modify it. Hallelujah. Acts 7:51 isenzovala. Just imchaze kancane bazalwane. Acts isenzo chapter 7 verse 51. Glory to Jesus. Nina abantu bonke abozikhuni abangasokile ezinhlizweni nasezindlebeni, nimelana njalo nomoya ongcwele njengoyihlo ninjalo nani. Melana nomoya ongcwele. Siyenkonzweni kodwa simelene nomoya ongcwele. Simelene naye. Uphinde uphume la. Ewehlile bazalwane simzwise umuzwa makehla khona. Sifike emakhaya sikhathele uye lo sigibelayo beNkulunkulu. Amen. Kodwa manje uphinde futhi uyodiliza zonke lezi zinto zitholile. Sesizwini ngezinto zala emhlabeni. Amen. You need to decide bazalwane ayikho into enaphakade yala emhlabeni. TV angeke inike iphakade, ifona angeke inike iphakade. Ububi balomhlaba ngeke ubunike iphakade. Njengoba songenile emfundisweni uthola irevelation kaNkulunkulu, awuhambe kuyo le revelation, ayingaduki lento. Amen. Akangazisoli ngawo uNkulunkulu. Hallelujah. Aphinde lapha ku-Ephesians chapter 4 verse 30 lapha singamcimi umoya oyingcwele. Hallelujah. Singamzwisa ubuhlungu ukumcima ukumenza ukuthi asuke kuwe ngoba wena uthanda izinto zeswe. Insindiso yasezulwini ihamba ngabayihula noma bazihula uma behamba ngayo abayoduka. Hallelujah. There is no wisdom, no understanding, no power, no majesty can stand against insindiso. Umhlaba wonke namadimoni usathane uyakwazi ukuthi into yosafe bathi ingaki imelane nayo ngoba iyi-solution yokuthatha wena ufake ekhaya ezulwini. Philippians 1 Thessalonians chapter 5 19 no 20. Thessalonians chapter 5. Ingagcolele bazalwane isikhathi sami ngastart. 1 Thessalonians chapter 5 verse 19. 1 Thessalonians chapter 5 19 20. Chapter 5 19 no 20. Ningamcimi umoya ongcwele, ningamcimi umoya. For 22 ma 22. yeah. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Kukho konke okubonakala kukubi. Amen. Lento ungazama ukujustify uyimodify uthi kodwa yikho eBhayibheli bonakaliphi. Uthi ayikho eBhayibheli bathi ayikho eBhayibheli. Uyafundisa bathi ushumayela into engekho eBhayibhelini. Ayikho eBhayibhelini kodwa ayibonakala injalo into ayikhulumayo. Ayihambelani nezinto zikaNkulunkulu. Ayihambelani neBhayibheli na. Iyakhuza ukuthi awungayenzi ukuthi. Amen. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Amen. Kuza sixoxolele sithethelele masidedeni bazalwane nikhumbule ukuthi most of the time sisindisiwe saphiwa ibisi maybe like sesengidla inyama vele nebisi konke sanibisela kodwa uNkulunkulu bazalwane into efunayo ukuthi ugcine sokhulile ensindisweni. Umuntu okhulile ensindisweni umuntu ohamba ngokwentando evangeli ohlala emkhulekweni. Bazalwane, this is the must. Amen. It's the must ukuthi uhlale emkhulekweni ufunde iBhayibheli. Ukuzukhule evangelini unless wena ufuna ukuhlala umntwana abantu kuzabanye phambi kwakho babe better than you. Cha, cala manje ulungisa impilo yakho ama-daily sheet wakho wa everyday mawabe nezwi phakathi, khuleko phakathi. Yes, why uyayikhona ukuyilwisa le nyama ezinye izinto kodwa
makumele usentweni zaNkulunkulu lenyanga yadlula. Fight yourself. Hallelujah. Remember the greatest enemy is you. Sitha sakhe sikhulu nguwe. Your greatest enemy. Uwe. So when you can't hlula wena before yohlula esale ngaphandle. Angeke usibobe lesangaphandle ungakazihluli wena. As long when usathi makavusuma umoya engcwele, umoya engcwele uzomvusa njengoba uNkulunkulu ufuna azomdalazela. Nizomamukela laba abangamamukela bese uyonivusa ebusuku evusana. Amen. Evusa umoya engcwele. Mawukhala uphelelwa ukuthongo ukuthi ucabange zakho umoya engcwele adama ufunda iBhayibheli. Uqala uthe iBhayibheli, uqala makube nama excuse akakhuluma ithunde, ukhuluma kayiwana qede. Wakala waba nama excuse uqedile. Hallelujah. Bazalwane iceda ngobani ngo-12. Hallelujah. Nisiphinde bazalwane silapha. Umsebenzi wakhe yini umsebenzi kaMoya Engcwele? Chapter 14 verse 16. Umsebenzi kaMoya Engcwele. Izenzo ngaya. Ulethu John 14:16. Jesus. Hallelujah. Yenza uNkulunkulu abe igugu kuwe. Amen. Ayingabikho into engaphezulu uNkulunkulu. Akabe igugu zombona uNkulunkulu. Hallelujah. Yengatshela incebo emsebenzini ngathi babuya eBible school bayangisa amabhachele emabondeni kodwa benza into eziphumile lapha emsebenzini. Amen. Bayatshela ukuthi mara njalo amashumane ukuthi umoya engcwele uNkulunkulu uthembule. Thina bayakhuluma ngithi ngathi qala ubenza begugu. Within the weekend Monday wathi amfana nyabonga wabambisana ngathi akusiyini wena uye wamenza waba igugu. Ukhuleke ufune iBhayibheli. Ilanga lonke Saturday uthi bengihlelele iBhayibheli naSunday engatangu ezotweni ahlalela iBhayibheli ngahlala emkhulekweni. Sunday ntambama ngambuza something wayiphendula sometime. Ngoba uNkulunkulu bazalwana akasifostelele empilo ophila intando yakhe. Amen. Akayi umuntu ofuna ukuthanda kwakhe, ufuna izinto zakhe. Akakho umuntu angakhuzi bazalwane, uyakhuzana ke. Nakakubonile ukuthi uyafuna, uzokhuza kodwa inkinga yethu sifuna amandla wethu. Verse 16. John 14:16. Yekucela kuBaba aniphe omunye umduduzo wokuba ahlale yini phakade. Uyohlala kanjani? Uyohlala phakade. Futhi noma sesihambile la emhlabeni soba nomoya engcwele phambili. Verse 17. Umoya weqiniso. Izwe elingena elingamamukele ngokuba lingamboni, lingamazi. Nina niyamazi yena ngokuba uhlala nani uyakuba yini. Jesus. Izwe leli alimboni. Lithi iBhayibheli thina siyamazi ngokuhlala nathi. Amen. Ukithi uNkulunkulu. Hallelujah. Nasusindisiwe uqala ukwamba indlela zikaMoya Engcwele zikaJesu. uJesu uMoya Engcwele. Nasuqala ukwamba indlela zikaJesu. uMoya Engcwele uyakubona kuzo zonke indlela akufundise. Asifunda verse 26. Same chapter verse 26. Kepha umduduzi uMoya Engcwele uBaba ayakumthumela egameni lami uyakunifundisa konke alikhumbuze konke engilitshela khona. Yes, usifundisa konke. Uyosifundisa kanjani? Thina ingceku uma sinaye uMoya Engcwele. Amen. Ngizama ukuchaza ngoba bona banganayo. Hallelujah. Baphila impilo yabo. Abanye banomoya wrong ngoba uNkulunkulu uSathane wenze namhlanje uthela umoya ongathi oyingcwele. Ubona bezimarekile kanti abenza ngomoya kaSathane. Shili iBhayibheli ku-Revelation 17. Lathi uSathane yothula egcineni othulele usathi umoya kube nabaprofeti bamanga abayosebenzisa ngathi umoya oyingcwele. Kodwa manje nawe bawunganamoya oyingcwele bayokuwina. Ngoba uyocabanga ukuthi banomoya oyingcwele. Njengabaningi abakhonza emabandleni wabo bacabanga ukuthi umoya oyingcwele operatayo kanti cha balahlekisiwe. Hallelujah. So mawunomoya oyingcwele noma ungene ebandleni lakhona
unomoya oyingcwele ufila ipresent yamadimoni uthi la wayengabopha indwele igwabaleka igazi, something is not right. Uvele uphume ezisuka ngoba mawuhlanganyela nabo usho ukuthi uyathanda. Haleluya. So siphila kuleso sikhathi bazalwane. So into unprotector in every attack ukuthi nibe nomoya oyingcwele. Moya oyingcwele bazalwane uhlula nokuthakatha, ayikho into engabohlela. Amandla obumnyama ahlasela endlini uvele ukhuleke ubiza igama likaJesu. Abaleka ngoba unamandla. Ingakuthi Jesu athi namukeliswa amandla. Ukhuluma ngomoya oyingcwele. Amandla abelana nemimoya obumnyama. Amen. Hallelujah. Manje bangayibuza abathakathi bangakini bonomoya oyingcwele ukuthi bazokutshela sizame bonke. Kulile lo muntu. Amen. Ngoba akusinguwe bazalwane, is because you have the Holy Spirit in your life. You are protected by the angels of God. Amen. Akukho kungamelana nawe. Glory to Jesus. Amen. Akukho kungamelana nawe, unamandla. Chapter 15 ka John verse 26. Most cases ngiyathisha bazalwane. Amen. Hayi safikile umduduzi endiyakuthumela kini evela kuBaba, umoya weqiniso ophuma kuBaba, uyena oyakufakaza ngami. Moya weqiniso. Hallelujah. Amen. Moya weqiniso uyo uyafakaza ngaye, uyofakaza ngoJesu kithi. Uma bazalwane sishumayela thina, wena ungacabanga ukuthi yithi mhla uyofika kuNkulunkulu yothi ngakutshela bese sengaveza ivideo athi ngiyabonga ngithumele mfundisi uNtombela ngakutshela wena ungangatshelwa uwe Jesu, ungatshelwa ukuthi cha utshelwa yimi ngikuye. Amen. Wawutshelwa yimi ngikuye ngoba uyasigibela. The mystery that bazalwane, you cannot see him makakugibele. Hallelujah. Nawe ingakho the only thing thina sihlale kuzithobeni ngoba yindlela ukuthi athole ukuhlala emntwini, ahlale emntwini ophakeme. Amen. So ukuhlala kwakamoya oyingcwele kugcwala konke kukaNkulunkulu kithi, siphelelisiwe. Hallelujah. So amandla obumnyama wanasabelo uyo oyakufundisa konke, sifundiswa uye bazalwane izinto zonke. Chapter 16 verse 17 qale ku13 warithini mchaze wonke verse 7, 8, 9 no 13. Chapter 16 verse 7. Kodwa mina ngilitshela iqiniso lokuthi kunilungele ukuba ngimuke, ngokuba uma ngingamuka umduduzi kayikuza kini, kepha uma ngimuka ngiyakumthumela kini. Verse 8. Lapha safikile yena uyakuqondisa izwe ngesono nangokulunga nangokwahlulela. Verse 9. Ngesono ngokuba nangokwahlulela, ngesono ngokuba bengakholwa yimi. Ngesono ngokuba bengakholwa uye. Yabona ukuthi wena uthola into enkulu, so uyakholwa automatically. Ungakholwa usesonweni akayi nokwahlulela, usehlulelwe. Amen. Ngoba akakholwa. Manje bazalwana siyohlulwa umuntu olapha ongazange akholwa uJesu ngeqiniso, ayosinda ngelanga lokugcina, ayezulwini. Wena uyesibogweni ebendala kuzesontweni uzofuna uJesu, uthola neindaba ezifihliwe ezinje. Yena zakhe azithole lezo zindaba, wayosindiswa njengoDimas lapha esiphambanweni. Hallelujah. uDimas wasindiswa sekuyihora lokugcina. uJesu wathi ngiyawuba nawe. Amen. Baningi abantu abasindiswe ibhedlela, abaningi sikhona sibangcwaba abacabanga ukuthi basesihogweni, kanti uNkulunkulu uthi uyakuzihlamba zibe mhlophe njengecwa. Abaningi baphenduka bazalwane ibhedlela mamukelisa uJesu. Haleluya. Simasiqeda ukumamukelisa uJesu, uJesu avela mthathe ngoba uJesu uyabona sekaqhimi kufanele lokho.
wena oza everyday la esontweni sikhuza ngento encane usaqhubeka uyayenza. uJesu uyabusha uthi ibandla lakhe uyosala ngalelizwe. Amen. Lelizwe bazalwane will never be a good place ngesikhathi after rapture. Will never be a good place. Abantu bawufuna ukufa bangasakutholi ngoba uyokuvala uNkulunkulu. Hallelujah. Eish yokuvala bazalwane cela ufunde verse 13 man. Same verse, same chapter. Nxa esefikile yena moya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso ngokuba akayi kukhuluma ngokwakhe kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma anibikele okuzayo. Usho ukuthi bazalwane is like technology now. Khona izinto maybe ezizobe zingekho eBhayibhelini njengomuntu uJesu. Uthi uzakuni akuzwayo bese uyakukhuluma. Amen. Ama mysteries lawo uyabona umfundi isibudoza nomfundi isiprofeti banokumana abakhuluma something which is new in your ears even to myself. It's because manje umoya ngelo reveal something new. Amen. Which is divine ukuthi we understand. Hallelujah. Uhambe usebukhoneni kaNkulunkulu uthi uyakunibikela nokunye. Hallelujah. Nokunye uyakusifundisa wasikholela kulo lonke iqiniso likumoya oyingcwele. Mawufuna iqiniso sustain the ways of the Holy Spirit. Yenza intando kamoya oyingcwele. Gcina imiyalo yakhe uhambe ngokukhuleko hlala ezwini lakhe then uNkulunkulu uza kuhola. Amen. Uma senza ukungafuna ukulalela angeke asibone. Hallelujah. Angeke asibone bazalwane. Selisikashanyana. Asimfundeni bazalwane uJohn 7:17-18. Uyokhola aphinda akwenza uhlakaniphe uzwe nomuntu okhuluma into engasiyo. Hallelujah. John 7:17. Uma umuntu ethanda ukwenza intando yakhe uzakwazi ngemfundiso noma ivela kuNkulunkulu noma ngizikhulumela okwami. Yes. 18. Okhuluma ngokwakhe ufuna udumo lwakhe kepha ofuna udumo lomthubileyo loyo uqinisile akukho ukungalungi kuye. Hallelujah. Sifuna kakhulu emfundisweni udumo lalo osithumile. Amen. Phela sithunyiwe njengoba sibiziwe sathunywa sonke sithunyiwe. Angeke uzubizelwe into ongayazi. Awuyiplananga ivele yaba into oyitholayo along the way. If be common we suppose ukuthi everybody uyayithola. Amen. But when ukhethiwe ukuthi uyithole it's a privilege. Amen. So uyitholile awungathi uyitholile bese ufuna ukuzidumisa wena. Akukho dumo lwakho la. Lento uyenzelwe ifavor. Amen bazalwane. Wenzelwe ifavor ukuthi ube kuyo. So akusine yakho awuyazise nabakini nabangayaziyo uma uyigwema uyifihla wenzela ukuthi bayoduka bayolahleka. Akusine yakho ubatshela abantu abangayazi insindiso. Amen. Hallelujah. Umoya ngcwele bona abazalwane ukhuluma eTexini ngimathi lalidlalisa umthetho wami la. Ukhulume bazalwane ngehle ngithokozile la engehla khona ngoba ngisuke ngikhuluma ngisetshenziswa nguye hayi ngisebenzisa. Amen. Umoya oyingcwele. So we need all of us ukuthi sibe nomoya oyingcwele ukuze sikhona ukuthi sihambe kamnandi lensindiso engasingeyethu kodwa ingeyakhe. Mawuhamba ngomoya oyingcwele uhamba naye akhola ukuthi wenze intando yakhe. Akukho mfana ongafika kushele uyintombazana kaNkulunkulu unoNkulunkulu afika kuthela izinto ezizokudukisa. Mawuceda usala unjalo ulalele leyo nto leyo. Mawunomoya oyingcwele automatically maceda ukuhlukana nawo evo zami ukudukisa noma ngasumfana noma ubani uvela umbuze baba
wangenzeni manje nangomuntu ukuthi umoya engcwele is present with you. Amen. You come out early entweni ezingcolile. Amen. Uyakudeliver yena. Hallelujah. Hayi ngiyavala ke lapha bazalwane amaningi siza. Ufana nale uNkulunkulu ayishoyo le bazalwane. Uma kunesixhakaxhaka phakathi kwethu singabazalwane abakamoya. IkuFiliphiyeni 3:15. Uphinde athi lapho umoya nguye ozoresolvela leyo problem. Akusiyitho kahle kahle bekumele thina sifike sihlangane sikhuleke if kunenkinga nokungatholani kahle. Bese yena siyamtshela sithi na inkinga. Yena uyayisolve. Amen bazalwane. Aphinde kuCorinthians. Urasivale ngalo Corinthians chapter 2, 1 Corinthians chapter 2 verse 10. Siyavala kanini bazalwane. Amen. Uyasolve uNkulunkulu inkinga esihlangabezana nazo ezinzima. Uyazenza zibe lula. Amen. Ngokuba kithini uNkulunkulu kwavulile ngomoya. Ngokuba umoya uhlolisisa konke. Yebo, nokujulileyo kukaNkulunkulu. Jesus. Uhlolisisa nokujulileyo kwakabani? KwakaNkulunkulu umoya okuwe. Usho ukuthi wena sowuNkulunkulu. Ingaka abantu ngabudipa kakhulu ngomoya engcwele. Bagcine baxabana nabo ukuthi ayona lento wayikhulumele denzeka kanjani. So uNkulunkulu because wena uNkulunkulu oyenza izinto awubona izinto ezizayo. Qhubeka ngawo verse number 11. Ngokuba ngumuphi kubantu owazi okomuntu uma kungesiye umoya womuntu okuye na. Ngokunjalo nokukaNkulunkulu abaziwa umuntu kuphela ngumoya kaNkulunkulu. Kuphela ngumoya kaNkulunkulu owazi wena, ukwazi ukuvula wena. Amen. Ngoba makazi umoya wakho wazi wena. Hallelujah. So ukwazi ukuvula wena aphinde azi umoya kaNkulunkulu, azi uNkulunkulu. Then makazi uNkulunkulu akukho kungahamba wrong empilweni. Amen. Akukho kungahamba wrong bazalwane. You will never be deceived. Empilweni yakho uyohamba nje through. Khona same foot lapha ku 1 John 2 khuluma same thing. Uthi wena usafumoso nomoya engcwele akusafuneki umuntu ozokufundisa. Hallelujah. Anything ngoba umoya engcwele kuwe uyakuhola kufundisa directly. Akuhola khuze konke uyakwenza umoya engcwele. Bangabe usofunda into engasiso esingakasizizo lezi zeBhayibheli zikaNkulunkulu sowuzothi uyakhuza uya akusine yami le ufunda izinto ezidlule. Amen. Ngomoya oyingcwele bakabona uKristu. Hallelujah. Amen.